Hello. Lalela Mayor. Khona into vele yayenzeka manje. Khona isimo esibucayi ngivele ngahlangabezana naso njengamanje. Ngizocela ukuthi wena noThemba Inkosi nifike njengamanje. Ngiyacela. Really? James? Wala na ko tong pizza kana ko batlang pizza kayon. I have things to do. King, what's ala? Wamne. Kana ngixolele. Ubeke ikhuluma umuntu engambizi nina kuphela abantu engithemba ukuthi ningangisiza. Kunezizathu sokuthi ngibize lo mhlangano. Ngithola uGrace eshonile. Uma lokho kungaphuma. Mshado wethu. Career yethu. Kanye nesithunzi sethu. Konke kuyoshabalala. Awusho ke ngane yami. Ubekwa yini la? Baba Mfundisi. Angazi nokuthi ngiqale phi. Etle kubatlang wena mo. I was working on my new book, nothing more. Mina bengizela ukuzosebenza. Ngamthola edindelezile lapha. Ngisithola esimeni esicayi. Ngisebenzela abantu abayenza izinto ezimbi. Ngisho yena uMameya lo sonta naye. Grace, unathi bahulu kanina. I mean, she was my PA. And she wanted to expose the corruptions that I'm doing. But I didn't kill her. I mean, I'm not that kind of a mayor. We all had reasons to stop her. Maybe it's you, James. You were trying to stop her because of your affair with her. Khona iphuzweni ligejayo la. Grace uze kumina wangivulela isifuba. Wangitshela yonke into. Bathengisa ama drugs. Kunezimoto ezithengwayo ngemali yenkampani engingazi ukuthi iphuma phi. Ngisho Nkosi yami bathathela abantu imali. Kugcwele Mfundisi. Angisakhona ukuzibamba mina. Angazi nokuthi ngiyenzeni. Mele ngikhulume. Mele ngitshele umphakathi ukuthi abantu esibathembayo ibona esingamelanga ukuthi sibathembe. Mfundisi angazi ukuthi ngiyenzeni. Mfundisi angazi. Maybe James might have a point. Or maybe you are worried that she's going to expose your corrupt dealings with me, Mr. Commissioner. Ngisho nawe baba Commissioner, baba Themba Inkosi. Amabhuka wethu awahlangani. And like James, do you really think I believe you? She knew about me too. I'm not that stupid. Ash. Grace was playing both sides. And she could have blown my entire career. By the way, where is Grace? Because I think she's supposed to be here as the new recruit. Hey, Buba! Okay. How? Yo! Grace was a threat. And threats needs to be neutralized. So nina nobabili. Ngibona ngathi nifuna ukungibhixa ngepende inyama engayidlanga. You guys want to frame me. Bengeke ngize ngivubele intombazana ukuthi izoqeda konke engakwakha. Ithukthuk zami bengeke ngize ngikuvumele lokho. Bengimele afe. Uthi makaqeda ukuwa lapha. Kodwa ukuwela phansi ngase ngimhudula. Ngimbamba ngenyongo ngisifudulela kumina. Ngizama ukusifihla leso sidumbu. You killed her. Bekumele ngivikele thina. Okungenjalo, lo muntu bezoexpose sonke bese kuyaphela ngathi. Sihlala kwena. Ulana ngithuka afuna ukuthi santhungule. Wenza into dibe worse. Here. It's already done. You will get away with this. And I'll make sure
lesiqiniseko salokho. Ngathi uyakhohlwa ukuthi sokuleli ithuna sobabili. Ngizokhiphiza emlodwa elizoqeda inyama. Khera nyama yakho. And then ke eng ka lona le tletse bana ba banyana ga na le mathata a segase mo le bizela ngwa bana se ka ntse ka